baphendukele kuNkulunkulu ukuze bamukelise ukuthethelelwa kwezono. Hayi njani ukuthi indlela oshumela ngaye ayinalo uthando. Anginendaba. Okusalayo ukuthi iBhayibheli engilikhulumayo. Hallelujah. Hallelujah. iBhayibheli engilikhulumayo, nake iBhayibheli uyeke mina. Yes Lord. Yes Lord. Sesevula iBhayibheli lakho. Le ndaba zepolitiki yamaqembu omunye hayi mina ngwasepostoli, hayi mina ngwasebaromini, hayi mina ngiyiCatholic, hayi mina ngiyibaptist, hayi mina ngiyiPentecostal. Uthi uJesu uhlukanisiwe yini? Amen. Amen. Hallelujah. Umpapatisi wakufela yini? No. Hallelujah. Umpostoli Paul wakufela yini? Amen. uLuka wakufela yini? Kanye. Kwenziwa yini pho nivula amabandla nithi o Saint Luke, no Saint John Church, no John the Baptist Church, no Shembe of Nazareth.